Ninabe enkayishani kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabelembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha ushaka ngesaba ukuthi ngushaka kwakuyinkosi asemashobeni siyakhuleka kuzo zonke izizwe kwisihlale semnandi kakhulu hawu sisuka madoda sikhona la endaweni YaseMtshezi siyiezweni TV la sithi khona amagagu asothukela lokuphathele kamnandi ke nje uhlelo uMC Mshengu noDumehlezi kaAmawusi sengiye ngahamba ngaze ngayilanda ke insizwa ngayithola ke mabhinca baningi kade bengiphikisa bethi hayi ngeke uzumthola ungavele ngamnika bhengu Ngibona ke nje phela ukuthi uthe hayi uzohlala nje nathi egqoka imask kanjena ngoba akafuni ukubonakala. Umfowethu ake sikubingelele sikwamukele kuhlelo lomnandi kakhulu sisho kamnandi amagagu asothukela. Awu ngijabulele ithuba elikhulu kangaka ngilitholile. Noma sekube nzima kodwa ke hayi kona phela ke akukho ukuhlula amadoda nje ubususho nje nawe uthi hayi usihamba wazwa ngithi hayi ngizathanda ukubingelela wonke umuntu ngokukhethekile nje ngibingelele zami lapha edruphini asesigodlweni. Awu ngabala kubo bonke nje osabelo omavura kodwa ke ngibingelele nje ngenothi elikhethekile engeke ngaliphupha nami ngasho ngithi ngeke ngaliphupha nje ntatha uzayivuma umsakazi ilula kakhulu le ngoba yabona njengoba ngithi nje ngavele ngamnika uzothi ngavele ngamnika. Okay angisondeleke sizothatha kahle mic awuyibizeke sizwe ngahlangana noguluva bangicela iselula ngavele ngamnika ilapho umsakazi. Okay asiphinjwe isizulu hayi isizulu asiphinjwe ngahlangana noguluva bangicela iselula ngavele ngamnika ngahlangana noguluva bangicela iselula ngavele ngamnika ngasabela impilo yami bayifuna iselula ngavele ngamnika aneke khuphuka wona ke lapha maqhuma ibambelelo njengephalisa umamba jubalala lolu ngisibhasi la kaNobamba ngingusikephe seyichana ke mina sahamba siyajoyisa umsakazi ke inkosi phela iqedwa mina ngibuye ngibize ngenkosi kulaba ngoba phela uyazi angazi le ndaba ngayiqala kanjani umsakazi ngendlela engavela ngayo phambi kwabantu ngavela njengomuntu odelelayo kodwa ke ulazi iqiniso uyiciko futhi likaMaskandi hayi akusiniswa amahleza la kuMaskandi siyakhala weyizola ke nje hayi lungisa mfowethu imask yakho bengaze bekubone ngoba vele ngiyazi awufuna ukubonakala njengoba uyizola ke nje sengingene kamnandi nginsizwa lapha ngazi noba ngimbiza ngegama okuyilona lona yini ungavele ngamnika ubhengu umfo kaBhengu angimazi ke mangabe ngayena umfo kaBhengu useyongixolela njengoba siye simbone lapha enkundleni zokuxhumana ubhale ukuthi yena umfo kaBhengu cha umfo kaBhengu siyabuzwa nobugagu mfowethu nabo mhlawumbe umfo kaBhengu uqale nini ukulandela umculo kaMaskandi futhi esewulandelela umculo kaMaskandi uqale nini ukugxila kakhulu kulabaculi laba bakhona nje kakhulukazi laba bala eMtshezi ngoba cha siyabona phela ukuthi hayi uyasikhalisa mfowethu ukulandela uMaskandi ngasho ngithi ngaqala mhlambe ngangisemncane kakhulu ngabo 2009 ngilandela uMaskandi kwakusadlalwa kakhulu ondidane lapho mabongwa yabona lezo ngoma lezo kwaya ngazi ngadibana nenye yensizwa isiyongixolela ngathi ukukhalisa nokuyo lapha ku Facebook kodwa yaxoxa nami ke ku inbox ke hayi ngehlela ngenzansi ngoba phela ngingaka nje ngiqeqesheke kangaka ngiqhamuka kuyona owandile umfachonco awezwela ke mbukelo hlelo lomnandi kakhulu sisho kamnandi sithi hayi sikhona la endaweni yakhona la eMtshezi sisho kamnandi sithi uhlelo amagaga asothukela mhlawumbe ke ungavele ngamnika siyambona yini ngena emculweni uma ngabe ukuthi siyambona ngena emculweni imuphi lo mculi owathi mangabe umuzwa eshaya ingoma wase uthi hayi nami ngelinye lamalanga ngiyafisa ukungena emculweni kaMaskandi isifiso sami ngona ukungena emculweni kaMaskandi sikhona sikhulu futhi ngajabula masingafezeka umuntu engeke ngibuye kuye kakhulu njengamanje ukhuzana yabona indlamlenze hayi yangenzela awubathi indlamlenze intombini indlamlenze insizweni awukhuphuka mfoka khuba insizwa yalena ke leyo enkandla njengamanje iyatrenda kakhulu emculweni kaMaskandi siyibonile ihamba yosimela lapha ku Dubai wengavele ngamnika awungitshele mfowethu sekusuka phi ke manje ugadla kubaculi kakhulukazi sikubonile mfowethu ugadla kuyiqembu abamaswidi awu7 sikubonile mfowethu ugadla kwisicukuthwane sikubonile mfowethu ugadla kunkinga kusuka phi uqhamuka phi nalento yini nje yathi hayi ake ngigadlela abaculi bebaningi kangaka mfowethu abaculi hayi impendulo yalapha iyodwa ngiyabakhuthaza ngifuna bekhuthana okunye ke umsakazi wabona nje ngizakhuluma iqiniso
yonke lo genge leyo nkinga ongadulana lo bamaswidi igenge yamanje bingabazi ama 2000 bazwa yithi thina bakudala kodwa ke omunye umuntu usengakubheka phela ngelinye ihlo ethi hayi wasedelela abantu kangaka mina ngokwamaskandi njengoba ngulandela kangaka nje umaskandi ngiyazi ukuthi ukuze umuntu evele kumele kube kanjani kwesisikhathi ovele ngezinto ezinhle emculweni ilapho nje kahle kahle uyabakhuthaza mfowethu hayi ukuthi mhlambe khona lapha ekonakele khona mhlambe sekuudlame all serious nabo makuthiwa bayahlangana nawe ngoba ngiyabona nemask yakhe lokho yehla ukhona oseloko kubona nje lokho ekubhekisisa ebheke ukuthi ngabe ubani lo muntu oshola ukuthi wena noma ngabe kuthiwa uyahlangana nongadulana noma amaswidi awu7 noma ngabe kuthiwa uyahlangana mhlambe nesicukuthwane ayehli imoya kodwa nje uyabakhuthaza mfowethu ubafaka egemini niyancweka kunjalo. Uyayizwela ke mbukelo hlelo lumnandi kakhulu sisho kamnandi sithi amagagu asothukela. Awungitsheleke mfowethu ke wena ke nje ngokwakho ukhona yini ekahle kahle umculi la kubaculi bala eMtshezi othi hayi akavela uyeke umculo noma othi hayi lona nje angimfuni angizwani naye khamba kanjani? Hayi ngala awunkinga akawuyeka. Angizokubeka nje kucace unkinga akawuyeke wafika emculweni sathi hayi uyezwe unkinga hayi unkinga hayi akawuyeke umculo unkinga usehlulekile. Ngizokubeka nje kucace lokho phela ngibe ngingadodosa ngithi ngibe ngikhalise mina. Unkinga akawuyeke. Uma kumphatha kabi lokho useyoma phambi kwami ngiyobe sengibona ukuthi ngidila naye kanjani kodwa nje unkinga akawuyeke umculo. Hayi uyayizwela cha wenkinga mfowethu umshengu akangene umshengu uyasiqhelelanisa naloko kushiwo umfokabhengu. Ngoba ngazi ukuthi nazanaphi kuqalaphi kusukephi ngingazi ke mfowethu mhlawumbe nje uyayisholo nje phela mhlawumbe kusayikona ukulukhuphula iqhawe kodwa ke mfowethu ke kubo bonke nje abaculi abakhona ke nje la eMtshezi imuphi umculo othi cha lo mculo unozibanibani ngiyamvuma yabona ukhulana Mbatha ayi ngiyamvuma lo mfowethu mina futhi ngamvuma nje kudala ngesidi yakhe nje uqala le angisazi ukuthi ayithini kodwa nje kunengoma eyikhululeka wemaye lapho phakathi cha le ngoma ehlala ku repeat cha kodwa ngamvu ukhulana Mbatha cha ngiyamvuma bese kube inkonjane emnyama hayi inkonjane emnyama yangenzela ukuthi abantu abayinakile kodwa ayikhona yona hayi ke isicukthwane mina ngithanda ukusinikeza nje free advice ntengakhokhe isicukthwane asehlisa umoya sekukuqhakambisa sibuyele kulinda umfo wamashoba ngicama kusiphatha kabi lokho sengivimbe endleleni nginokuhlangana vele nazo makuthi lokho kuhlala kabi kusona sengivimbe kodwa nje ngizosinika mina asibuyele kulinda umfo wamashobana ngiyabonga hayi cha zikhala mbamba wemfowethu ngoba sesikuzwile nawe uyayikhalisa futhi siyakuzwa nawe uthi emculweni kaMaskandi ukhona uzongena mhlawumbe nje mfowethu umculo wakho singawulindela nini nanokuthi umculo wakho njengoba uzongena nje emculweni ingoma obhalayo kuhamba kanjani uyayibhalela ingoma noma wenze njani la engomeni mina nginokubambela ke ngoba lento ikimi nje ngaphakathi angifosti engomeni ngiyabhalela usizo kahle kahle ngize ngilidinga emasekelo esigingcini kodwa ke okumculo wami ukuthi ungaqhamuka nini ngeke ngibe nayo show yalokho kodwa nje abantu abawulindele makuthiwa usukhona mfowethu usungenile emculweni mawubheka nje la endaweni yala eMtshezi sekuthiwa sowukhona emculweni imuphi nje umculi othi hayi umculi mhlawumbe mase ngingenile ongangimisa kabi usibanibani ukhulana nehlabani zomtshezi hayi ngiyema ke lapho usho ukuthi nje ukhulane nehlabani zomtshezi bonke laba abanye hayi awusabili hayi angisabile sidala hayi angisabile qo uyayizwela ke wembukeli hayi ukuthi mhlawumbe kanjani cha uhlelo lolu sinensizwa ungavele ngamnika insizwa yakwaBhengu asazi ke noma yakwaBhengu ngempela umfowethu njengoba uthi ungavele ngamnika Bhengu ngabe ngempela uBhengu sona sibongo sakho noma sikhona isibongo sakho sifihlile cha uBhengu sona sibongo sami ngizalo mahade uBhengu phela isibongo sami ngongcolosi impela ungwane udlabazana utholakala lapho ungcolosi utholakala lapho ungwane la eMtshezi ngumuntu omatasa ke ngeke ngibe neshow ukuthi ngitholakala laphi hayi ngeke cha ngeke emsakazi
Hayi kuzwakala kahle kakhulu ke mhlawumbe nje mfowethu mangabe kukhona abafisayo ukuthi bexhumane nawe mhlawumbe abantu abafisayo ukuthi bekusize mhlawumbe ugcine ungene e-studio abalandeli utholakala kanjani mhlawumbe einkundleni zokuxhumana mhlawumbe ku WhatsApp uma uvumelekile kodwa ukuthi usidedelele ngoba nje siye samcela babukeli umfo kaBhengu ukuthi hayi akayikhumule imask wathi cha ngeke impela azayikhumule. Umuntu ofuna ukuxhumana nami njengoba usho nje ungavele ngamnika Bhengu akake xhumane nami ku Facebook okwamanje ngiyobe sengixhumana naye ke mina sibona usenza kanjani uma eding number yami ngoba kwamanje ngisomuntu o private ngasho kanjalo. Usewumuntu o private ngiyangikhumbule lapha ke insizwa laphayana u DJ Sbu owayeqale waba umzekezeke. Ngiyayibona ke ukuthi ihamba naye senyathelweni zayo ke insizwa lana umfo kaBhengu. Siyezwakala ke umfo kaBhengu isicelo sakho ukuthi cha ake bekuthinte lapha ya ku Facebook okwamanje mhlambe ke mfo kaBhengu sesiphetha awakho nje okuphetha ukhulume mhlawumbe ubhekise kubalandeli bomculo uphinde futhi ukhulume ubhekise kubo bonke abaculi abakhona. Okugcina ngizokusho koza kwethu inhle lento abayenzayo abaningi babo ngasho ngithi ngibukela kubo noma ngeke ngibasho phela amagama futhi okuningi ngingakubukeli kubo kodwa okuthile nokuthile ngikubukela kubo ngisho kodwa ngisho ngithi msuwaneni madoda abaqhubeke benze lento abayenzayo siyoze sibe ndawonye sithemba ukuthi izophathana kahle ithemba nje engilicelayo lelo ukuthi hayi sithemba ukuthi mase sindawonye izaphathana kahle ngeke ibambane ngehluthe emculweni ngiyabona. Hayi ke bekuyona ke lapha ke insizwa ke yakwaBhengu sibonge kakhulu mhlawumbe nabe ngabe umculo ekhaya mhlawumbe uyafisa ukuthi uhlalela kuso lesigqiki la sisho kamnandi khona sithi amagagu asothukela ungathinta nje lapho ku-email address oyibonayo njengamanje okanye ufonele inamba leno oyibonayo iyafoneleka leyo namba iya WhatsApp leyo namba lo bekuphathele kamnandi uhlelo umshengu uhlala bemsongana bethali bambeli ngashoni mafavu njengengelezi sizoba bayimemeza bonke bathi khuphula into abamhlophe Inkosi yamagagu umfo kaMshengu ogibela isihlahla somdlebe siyabonga.